Sanibonani la Igcokama Ibingelelo sifundo. Igcokama Elisha seligadle kukhuzani lapho igadla ngendaba kaJoji. Lithi lona aliwazi asazi isingisi. Kodwa kunalokho ligxeka ukhuzani ngokuthi uyayimonyunga uma kumele ekhulume isingisi. Ngabe uthini uvo lwakho mbukeli wethu ukuthi ngabe ngempela isingisi siyinkinga kula maqhawe? Sicela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokucomment. Ngiyabonga. Uphinde uzothi mawukhuluma uthi mawukhuluma uyijonga uyimunga hawu mawukhuluma ube imungazi uyijonga hayi awazi ukuthi hey isingisi asisazi bafowethu yabo sazi leso nje sokuxoxa labelungu hayi isingisi sokuthi hayi isingisi somncindo asazi sazi isingisi sokuthola sabafazi yawo isingisi sabafazi